it's been 3 years ngikutshela ngala masimba khulu okwayenza lapha okokuqala ngize ifamily yakhe kuzotshela ngomntana manje ukulethela ama camera awuswabi yazi okay abiza ne family my brother kanti yini angitrust angithembi kunini ngishaka kuziphuma angithembi athiyama uma uleke so ama camera afuna like ngizena ama camera I thought ukuthi uyangifona ukuthi uzongibona ngizena ama camera wena yini thanda kubukwa Othanda sport Bona rona retsa siku machine ungatata stay calm don't the machine it repeat the keys or a two piece forget no matter the kitchen empilo is a costa goge nama osta la press ya unjani nami ngimnandi uthami uReggie lombona la ngizela ngithunyele iRegination TV ngizokuthi because sithola i-email yakho man khona udaba olibhalile lapha ku-email yethu ukuthi ngathi yakhambi kahle lapha endlini uthami ngiyezala hey man nami ayi singithanda sami lesithandayo okay man nami usize uyamthanda uthami uyazifela yenzala inkinga manje into yokuqala nje ukuthi lapho kumele benze izinto maka khona into engaunderstand yini understand ukuthi nginengqondo okay nomntwana futhi ingqondo yami mfethu mina bona le way ngithanda ngakhona lesifo into eyi-1 same package mara khona into engasayiboni la yini ngibonisa ukuthi sekuyini 4 years manje angizwe yakhona manje ngibona ngathi inoshintsho engalandastand ngisho noma sengibuza ngale makithi yabo stayiko nayo bathi hayi into eswayi kazi bekhona iqala ngayo manje into enjani athi amangitshele ngathi futhi ngena entabeni futhi lo mntwana lo umncane futhi noma le ntwana le yashisa yashisa le ntwana ishangenyo le ezikheli yabona mana understand iyashisa futhi ngiyaqala ukubona nakithi ayikho intwana eshisa kanje zikheli ngathi lezi abelungunyana manje phela azikho namnyama zi-brown hey awuthiyama umama yena yini umuntu omnyama noma ikhalati noma yabona umama ne ndinga-understand ukuthi vele yazini futhi awazi athiyama futhi okay fair njengoba wena ukhala ngenwele ngifuna ungitshele ukuthi yena umama uzamile ukuhlala naye phansi maybe umbonise ukuthi mfethu angi-understand la ukuthi kuyenzakala uthola ukuthi kibo banama-jeans wamadayileni wale inwele lezi sizokenze futhi inkinga iyi-1 ngikhulumile nomama makama ngibheke umama ngibheke umntwana 6 no 9 le nto iyafana mara ihluke ngoku like iyafana futhi ngizwafuna ukuthi ngigxile kuleyo ndaba kakhulu kuye ngoba othiyama thisenze sona indaba yakho ngathi iyinde yamthwa so ngifuna ukuthi siyenze ibe short mina ngifuna uku-understand ukuthi okay into ebhalele la eshowini ukuthi ukhala ngokuthi umntana akafani nawe kanje ngikhala ngokuthi nje ngathi ngase nje akuseyami straight ngathi akuseyami kodwa manje mara wena bojola nayo usisi mfethu ngithanda nesikhathi esinganani nejola yo ngingamajanje kumpilo angitshela thi ngiyacaka ukuthi khona abantu abathandayo vele angithathi futhi na 5 years njalo 5 years sho ukuthi ujole naye 1 year and then after 1 year washaya umntwana since umntwana uthi una 4 umntanami mkhulile alright okay bheka uthiyama njengoba wena unesikhalo so thina njenge-Regination TV asikujaja ngithola into ezoyenza ukuthi thina sambe nawe uyobhodla le kusisi ngithola mara into engizoyicela before sihamba ukuthi unkayi number yakho usisisiye lapha ebhasini simfonele siza ukuthi ukuphi qeda sikhona ukumlando right now lokho feel asiya simlando sisi manje ngibona usimthelelile uye ini ngathi uyathinteka athi umbona yini uyakuthinta emoyeni uyakushasha uye la sisters
Bangizana amakhamera bangizana Hello, Master. Igama lami uReggie. Master, ngisasimele ngapho singaminzi. Sengiyiswa nje endleleni ngiselani. Uyamazi ubhuti, my sister? Yeah, size ngayo. If uyamazi ubhuti ozasimela. Bangizana amakhamera wami. Manje ukwada. No, imakhamera sabana amakhamera. Samba nomuntu wakho mara musasakuthola uzoma I thought ukuthi uwe ongifonelile kwenzakalani? Okay, Master. Mina igama lami uReggie, ngibiziwe la ubhuti ngabe yamazi mhlana kanjani na? Hlane ngihambe ngoba umuntu wakho uphinda bibili. yes, Okay, my sister. My brother ungibizile lana yabona. And uyangitshela ukuthi like ungibizile because izinto azihambi kahle kule relationship. Angazi if wena ukutshelile noma nje uvele yabiza mina ngangitshela. azami kahle izinto kanjani? My brother ngicomtshela ulegele ukuthi size ngani. Bangizana amakhamera izinto zami kahle kanjani ungalami? Okay, ngizole kusibe moment. Inkinga yani? Mina ngayazi. Hey! Like it's been 3 years ngikutshela ngala masimba kakhulu okuwayenza lapha. Okokuqala ngibize ifamily yakhe izokutshela ngomntana. Manje ukulethela amakhamera awuswabi yazi. Oh, okay, abiza ne family my brother kanti. Yini angitrust, angithembi. Kunini ngishaya ukuziphuma Angithembi uma ulegele. So amakhamera afunani like ngizena amakhamera I thought ukuthi uyangifona ukuthi uzongibona uzena amakhamera wena. Yini? Thanda ngibukwa. Uthanda ispotlight my brother. My brother uthanda ispotlight. Hey, ngike nawe yazi ukuthi Inkinga yazi. ezinye izinto mama. Awukhona ukuthi uhlale nani phansi uzongibizela amakhamera regarding umntana. Umntana owakho like ngiyabona ukuthi nje bengikhona awuzi ngani ngimzongizana amakhamera. Kanjani? Kahle angithi nangibhakanyela nomndeni wakho ngizongitshela umntana wakho wakho. Obakupakanyela kimi. Ngibhakanyela futhi bangitshela umntana. Ngenzakalani kahle kahle Master ngicela ukuthi isatla kule story ukuthi like ifamily yakhe bathini abantu. Nje naye for 5 years now. Okay. Yes, i-first year i-first year can join naye ngamitha. Okay. Mithiswa. Yes, mithiswa. Okay. Yandlula boma 6 months. Umntana sekazele uyavela. Uthi umntana kusowami. How? I mean akusowakhe. Uthi akusowakhe umntwana. Okay. Ngiyambuza ukuthi kanjani? Uthi lo mntana lo inene lezikheli and all the stuff. Ngiba like yes, nani nginazi inene lezikheli. And aside labo mama bakhona amakhaladi. Yes. Okay. Yes. Ingani akaze amithe the whole family. Oh. Yes, so my brother wathi ayiphikisa le ndaba. Udidwayeleni uyazothi umntana owakho umntwana noma ungamphiko kwakho. Owakho umntwana. No, inkinga futhi manje ngiyaxakeka yabo. Like ngiyawubona wonke umndeni yabo. Okay. Kodwa ingane nayo. Yebo ngiyavuma bayafana kodwa mina. Hayi ngiyahlolelwa mina la. Hayi ngiyahlolelwa straight. Kazi. Ayikho into so. Hayibo, ejela. Ubona ukuthi mama wakho njani? Mara kuyenzeka thiya. Emuza ulegele uthi yena kubo bana makhaladi. Futhi ngenzeka ukuthi ama-jeans walo mntwana aphuma from isatla kamama. Futhi ngathi nawe uyawela kule stima lapho. Angwela thiya. It's just that my sister ukhuluma istory esi straightforward thiya. Kunamakhaladi kubo so amakhaladi obuthi wena ngeke wabona lamakhaladi ngawo. Ngoba ngathi ngiyasho. Okay. Wena athi awukazi wabona. Angithi ngitshela my sister. Into ofuna ukutshela awukazi wabona. Akusikhaladi mamakhe. Olele lakhe akusikhaladi. Ngixoxela. Ngamtshela ngathi asibeke imali ifaka akabhili ukuthi umntwana wakhe ngathi asamsebenza ama DNA test. Angitshela ukuthi yena yazazenza into lezo azihambisana nesiko lwabo. Ngingenaphi ke mina? Awungeni. Thank. Isaka lakhe my brother. Uyachuza wena. It's either senze i-DNA test or umntwana wakho. Angithi uwe kuphela bojolana ngaleso sikhathi. Good man. My sister boshayisa yena kuphela ngithi. Ngishayisa yena kuphela uthi bekhona umngane wakhe abambiza ngoThabo bengilala because umngane wakhe uThabo ekhaladi. So all along lokuthi umngane wakhe uThabo bengilele naye. Lo mntalo akuso wakho kaThabo. My brother. And uThabo le best friend yakhe and mina ke angichomananga kakhulu ngingazi ukuvela umngane wakhe vele. Yiko into engiyaziyo leyo. Or impintshama uThabo khona something akusikele yona about yena no request. Yabona mfethu uSesh ne. Akangingibhaya kangako. Sure. Akangisikelanga lonke daba kodwa manje mangithi ngiyabheka mfethu usufana naye lo mntana mos mfethu lezinto mfethu into eyi1 i-friendship ufana noSesh mfethu i-A B C ihlangene by 3 so yabo mfethu okay njengoba manje bambisa ibhanti umntana kahle kusho ukuthi usho kanjalo into otshela mina leyo ayangishwayela shema ayangishwayela straight
Awuyangijwayela. Ale ndaba lengathi serious. Mina ngithi awuthiyami nje iphelela nje la kanti kunomngane wakho phakathi. Kodwa inkinga manje nawe bengafuni ukukusikela fande one day. Ngoba manje naye lo Mara phela mpintshami ubize mina ukuthi ngizokusiza kwamele ulisike lonke lekheka. Kumele ngilisike ha futhi kusasa uzosikela Angithubabizile wena. Angithubabizile. Ufuna bazoconfirm. It's been 3 years sikhuluma ngale nto leyo shuthi wena ungithemba umntana wakho. Ngiphinde into eyodwa futhi lemfethu uyakhula lengane ngisho lengane siyasengane ukuthi lengane le ngathi kasithela. Umama waba ngathi manje uyangiphikisa boyenza bathi ingane yakhula mfethu. Yakhula ingane awuyibuke manje ubuka usashubukene so right. My sister, wena mawubheka umntwana ubona umntwana afana nesithelo. Bayafana futhi. Complexion yabo iyafana. Aleso umntana nalesakhe ayafana. Eyinwele ke. Oh, ufana nalo, hayi usitheshe. Cha, eyinwele iwela ngakini ekhaya. So lento lokho akhuluma ngayo uzobhiza ngibizela amakhamera la. Uyaprata noma my sister? Ushabo khani. Angiprata because angizange ngikhwile esayidini la khona ngikhwile ngapha. Oh, khabo baba. Okay, my sister. Okay. Mina into engangisiza ngayo ne. Because ngiyabona manje because manje ngiyabona omunye udonsela le omunye udonsela le into esiyenza thina njenge Nation TV siyawayenza ama DNA test njengoba thina sizonenzela ama DNA test anikhiphi imali anikhiphi nix Nation TV ikhipha ama DNA test mahala manje siyenza kanjani my sister ukuthi thina awethu awathembi okay ngokuhamba nani ke manje manje mawuthi zona anipatali nix ekabani angithi ufuna umntana kabani shuthi nawe uzokhipha half nami uzokhipha half yeah sisi angeke how akafuni Nation TV insiza shuthi nina senzo sikhiphela imali yenu niyenza ama DNA test or yena uzobhadala oh shuthi nje nizela nje ezi-tech team la kimi no my sister ayikho kanjani mina that's why ngisho ngithi sihamba sonke siyenza i-DNA test nje noma angahlala njalo ahambe la yakhona ngizozikhusela umntana angisakafuni ukuwasha ngitshotha kuthi umntana wakhe wakho lo mntana my sister ungayenzi kanjalo phela manje uma uzozingalisa kuba ngathi manje umntana okathaba yaba so kuba ngathi manje umntana okathaba no injalo my sister injalo ngangithinti ngokuzongikwatisa ngambona ukwatisa uzogcina siyashaya la ngamba siyenza kanjani ke my sister no sizobona thina sithi senza kanjani angendawo ngenaphi mina anginazi nama nginazi uzoyithetha nje wena naye mina ngiyekho somsize kakhulu okay asibonga my sister ngibonga isikhathi sakho ne and ngiyathemba ukuthi ukhuluma iqiniso mathi umntana so and in fact so amkhotmani ngizokulanda viye ne ngoba mina vele ke kanjalo ngizokulanda mara phela manje sekuzoba nenkinga because thina njenge Nation TV masisiza abantu sifuna ukuthi sisize like siqala nayo siceda nayo manje mangizoqala nayo i-DNA test manje angisangifaki mina anengisabuye wakho nje makubuya amakhamera nje ayikho nje leyo wena vuma ukuthi umntana wakho vuma okay fair if nina nithi nizoyenza i-DNA test esayidini lenu ku right athiyami cela simelela esayidini uthutshela ababukeli ukuthi njengoba Nation TV ize lana isipansi sethu sikuphathe kanjani athiyami oza ngaye ngathi langa lesiplus hayi mina ngithanda ukubonga kakhulu abokhona because vele sengigcine ngiyakwazi vele ukuyishoba lento kumama yabo angiboni vele bongekho bengizokwazi ukuthi ngishobe wena ukhona ukubreak ice ne ngoba manje ngiyambona kodwa angiyambona Themba mara manje mfethu into ebuhlungu ukuthi akafuni senze i-DNA test njenge Nation TV yamthola maybe manizosala nonke maybe uzama ukumconvince and then uzobuya kimi mara ma ukuthi uhlulekile kusho ukuthi nina senizohlanganisa nibona ukuthi niyenza kanjani plan ngalokho isiponsor siphathe kanjani Themba hayi siphathe great yonke into bayamnandi yebo okay so ngizosanda ukuthi nje nami ngenze into zami ngiqhubeke ne okay Themba ngicela umelele esayidini ebhasini ngikhulume nababukeli ngizobuya kupha Mzansi hayi bafethu nisibonele bafethu ngifikile la emakasana my sister simtholile ngize no my brother fele sizofuna my sister mara my sister manje uyasho ukuthi eish ngibo kunamakhalati bafethu amara mina mangempeke my sister ngiyabona ngathi unobukhalati nyana mara 50-50 bafethu anginawo amandla ukuthi ngibajaje because bengingekho mabenza into yabo ngithola omunye uthi umntana kaThabo omunye uthi ekhaya kunamakhalati so ayikho into engayisho because bengingekho
mara okusalayo ukuthi ngifikile lana ngizamile ukubasiza bafethu kodwa my sister bafuna senze DNA test njengenjwayelo Rich Nation TV bafethu ningakhohlwa ukulike, nishare, niphinde subscribe bafethu. Thank you.